Ameni makhosi amakhulu, ndawuwe zingonyama, ndawuwe zingane zakwethu. Ngiyathokoza. Namhlanje-ke bengizocela la-ke sishaye nje isihloko esithize, nengicabanga isihloko esibalulekile. Lesi sihloko-ke isihloko esikhuluma ngokubangwa kwey'dalwa. And futhi uma ubangwa izidalwa, ikakhulukazi ube unemimoya phakathi, noma ngithi usuke ngovela uma ubangwa izidalwa kusuke kuney'mbangela ey'thize. Okay, ake sibe la. Before-ke ngize ngiqale ngiqhubeke nevidiyo. Wena oqala ukumazi-ke igama lami, ukungazi igama lami ngumkhulu wasemakhosini. Kwigama lami lidlozi engithiwa lona omkhulu nogogo. Bathi likhehla lasemakhosini, umkhulu wasemakhosini. Kwakunesizathu-ke leso. Ngelinye ilanga ngike ngichaze nje ngaso. Kodwa-ke ake ngize la. Ngicela ukuthi usubscribe lapha ivideo ngezansi kwale video. There is a button ebhaliwe lapha subscribe. Kunane button futhi elibhalwe no like. Lapha kunane button futhi elino share lapha. So you can share all of my videos. You can like all of my videos. If you share videos, share to WhatsApp, to Facebook, to Instagram, to Twitter, anywhere you like. Okwamanje-ke bengizocela ukuthi la ke sikhuluma ngale sihloko sibalulekile. Ngizawukhuluma-ke ngale sihloko ngoba nami ngikhule ngiyilo muntu obebangwa izidalwa too much. Ukubangwa kwey'dalwa kusuke kuyile mbangela esuke kanje. Usuke unenkinga yokuzaleka kwakho imvamisa. So iy'dalwa zisuke zikubanga ngani ngoba yilowo nalowo zinalombango ukuthi zifuna ukuthi ukhulele ngakubo noma ukhulele kuzona. Ake sithi mhlasimbe imvamisa umuntu ozobanga izidalwa usuke ekhulele ekhaya konina lo. Solithaba kubo nabo bayafuna imvamisa, bayafuna ukuthi okay sicela ukuthi sengathi nathi akangena ngaphansi kwalesi sandla. So isikhathi esiningi imvama uma ngabe uzala ubanga izidalwa kuvela kugqama kakhulu la kufanele ngabe khona wenza into enhle. Let's say nje for example uma ngabe uya esikoleni, abanye yenzeka bahluphe esikoleni. Uma ngabe sizofanele ungene mhlasimbe ubhale ama-exam nani. Lokho kwalapho kusuke kuxube nemoya, kusuke nje kukho konke. Kwesinye isikhathi uma ngabe uzothi uhamba uyofuna umsebenzi, uthi uyabona hayibo basathe uyafuna umsebenzi, kwesinye isikhathi ukuze kuqashwe ngisho abantu phambi kwakho ukhona. Ubone ukuthi cha yabona phela la lo msebenzi ngabe ngiwutholile, kodwa manje inkinga kanti ilelephi? Hayi, inkinga ikuwe ney'dalwa enganza ukuthi esuke zikubanga. I prefer-ke mina-ke ukuthi umuntu uma ngabe esuke nenkinga yokubangwa izidalwa, enze nje alalele okusuke kuyikhona okusuke kuyizidingo. One, kuhle ukuthi uma ubangwa izidalwa ukhulume nje ekhaya kini konyokolume, ufake isiphandla sakhona, ubike ngendlela yakhona njengoba nakini usuke ubika emsamo wenzele imbeleko nani yonke leyo nto. Nalana kini kuyafana nala komalume kufanele ulungise leyo zinto kanjalo. Secondly, I advise ukuthi uthandaze ube ulo muntu okukhonzile ukukhuleka, noma ungeze ukukhuleka phela indlela zabantu ikhuleka fana. Uma ukuthi wena idlu zakho likhonza ukukhuleka ngale ndlela yesiZulu sokuthi liphahle likhuleke, bayawazi abantu mangithi uma ukhuleka ngendlela yesiZulu ungeze ukukhuleka ngendlela yesikholwa yokuthandaza ukhuleke ubheke emoyeni. Ukukhuleka kwendlela yesiZulu wenziwe ngikhuluma ngokuphahla. Phahle lapha ubeke amakhandlela akho, noma uphahlela ngogwayi wakho amakhala wodwa, noma uphahla ngandlela thizeni yakho. Futhi kuyaye ngikuthande ngoba mina kwangisiza kakhulu lokho ukwenze njalo, nanokuya enkonzweni ngikhuleke lapho engakwazi ukulena ukuthi isiphiwe enganginaso
ngoba sasivele sidinga ukuthi si-unlock-eke lapha nalaphana, ngakwazi ukuthi ngithole ukuthi okay ngisondelane nedala kangangokuthi seziyakwazi ukucommunicate nami. Cishe mhlasimbe-ke kwangithatha isikhathi ukuthi nginxuse edalweni ukuthi ake zingangibangi, futhi ngangilokhu ngiyishilo lento until ngize ngithola amandla ngenze izinto ekufanele ngizenze ngokusemthethweni ngokosiko lwakhona, ukuthi okay fanele ngilungise ngiye mhlasimbe komalume noma ngilungise ngiqale ngokwemoya ngoba ngivele ngumuntu wemoya. So-ke kuhle-ke mina ngaqala izinto zami ngayilungisa ngokwesithunzi. Kwangisiza-ke lokho kwangikhanda kwangivula umqondo, ngakwazi nanokukhuluma ney'thunywa nedala zami ngokuhlukahlukana kwazo. Ngasho ukuthi cha no, ngoba ngithi ngikhuleka ngiwumuntu okhulekayo, angisho ukuthi sengiyabanqaba abantu abasuke beza ney'khwama nemithi nakho konke. Lokho kwangisiza kakhulu ukukhuleka engilozini yaseSiyoni, kakhulu yona eyaqaqa izinto zey'phiwo. Ngaba umuntu ophilayo namhlanje ngisaphila kungenxa yakho ngiphilisa abantu njengoba nakho ngaqala ukuphilisa ngabo. Ngiyaye ngithande-ke lokho ngenza ukuthi ave kubalulekile. Kuya kube kuhle futhi ukuthi-ke ubheke ukuthi lokho besuke sekushiwo njengomuntu osuke ebangwa izidala, make sure ukuthi uyakulalela uyakulandela ukwenze ngendlela okuyiyo. Ezinye izinto-ke ziyaye zidinga ukuthi nje ulalela uma ukuthi mhlasimbe uhambile wayohlola wathola ukuthi naleyo nkinga yona kuyimbangela kakhulu, uzwe isisombululo ukuthi kumele lapho kuphumela nasiphi isisombululo, bese-ke eyakulungisela-ke ngendlela-ke okuyiyona-ke. Akuhlahlele-ke umhlahlandlela akutshela ukuthi lungisa u-1 no-2 no-3 no-4 no-5. Ukuya-ke kumelaphi about iy'nkinga ey'suke zikanje kuyadependa. Mina I always advise ukuthi umuntu aye kumuntu osuke ebona okwazi ukubona ngeso lisuke lingale, ikakhulukazi esikhathini samanje ngoba kunezinto ey'ningi ezi-complicated ezidinga ukuthi ziyaye zilalele ngokwehlo likamoya noma zibone ngamehlo kamoya ukuze zilunge. Ngiyabonga-ke ngani zakwethu. Sokuthi uma kukhona mhlasimbe engikweqayo nengingakhulumanga ngakho kahle ngoba ngiyezwa khona i-call la ngibasathe ngithi iyangiphazamisa, ngiyaziba. Ngibasathe ngithi umuntu sengidonswa ngendlela. Ngizobonga-ke ngani zakwethu. Ngicela-ke kodwa-ke ningakhohlwa ukusubscribe and watch this video until the end. Ngiyabonga kuwena oyibuke yaze yaphela. Amen. Share this knowledge. Ndawo, thokoza.